Haleluya. Haleluya bangcwele. Haleluya. Ukube ngiyakwazi ukudumisa. Ngabe kuvuka le ndumiso ethi sesiya khona ezulwini. Lapho kukhona umsindisi wethu wasifela. Haleluya. NginguMamDlamini bangcwele. Ngiyakholwa ngihlala endaweni yaseFrayede eMondlo. Haleluya. Ngiyakholwa ke bazalwane. Ukukholwa kwami akaze ngizalwe ngikholwa. Futhi insindiso ngangingayifuni nakuyibona. Alibonge igama likaJesu. Ngangingakaze ngicabange ngisindisiwe. Kodwa ke mhlazane kufika uJesu empilweni yami. Wafika uJesu sekuhlulekile konke. Ngagula abazalwane. Ngagula iminyaka ewu-7 ngiphethwe ikhensa. Kodwa kungekho bazalwane ukwazi nokuyihambela. Senguwumuntu othathwayo. Ngingasakwazi kwenza lutho. Kwenziwa konke ke bazalwane, kwahanjwa enyangeni, kwahanjwa kodokotela, kwahlulekwa abangcwele. Ayikho into engenziwanga kuzanywa impilo. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. uJesu wanomusa nami isikhathi saba side lo 7 years kanti ngangiphathwe yikhanda kanti bazalwane before ngangibe nengozi yemoto kodwa uNkulunkulu wanomusa nami akwabonakala ukuthi njengoba ngibe nengozi yemoto kanti kube negazi elichithekele lapha kumina ebuchosheni. Alibonge igama likaJesu. uNkulunkulu wanomusa. Saside isikhathi. Cabanga-ke ngoba ingozi yayenzeke ngo-94 kodwa ukuqubuka kwekhensa kuze kwazoqubuka bazalwane emumva. Alibonge igama likaJesu. Kwavela-ke bazalwane ukuthi uma ku-check-wa kutholakala ukuthi nginesimila ekhanda. Bathi mame si-remove besikhipha lesi simila kwatholakala ukuthi igazi selisaphakele yonke indawo yaso. Sengine-cancer bazalwane kusukela emphinjeni kuze bazalwane kuyofika esiswini. I-cancer yayisidlileke bazalwane. Yadla nje yaqoba abazalwane emphinjeni, yadla abazalwane, yadla ku-thyroid, yadla lapha emathanjeni asemphinjeni, yehla abazalwane, yadla esiswini, emathunjini. Haleluya. Hey bazalwane, yalimaza ngisho inso yami yakwa left. Yadla nje ikhensa. Ngaleso sikhathi ke bazalwane kwakulokhu kuhanjiwe kuzama imizamo, kwasho ukuthi yonke imizamo bazalwane ayisizi. Kwafika isikhathi ke bazalwane la khona okufanele khona ngiyohlinzwa. Ngiyakhumbula ukuthi ngase ngihlinzwa esiswini, ngase ngihlinziwe bazalwane ekhanda, kwakhishwa le chuma, bathi ichuma ebuchosheni, isimile sisebuchosheni. Amen. Kwasho ukuthi akusizi ngalutho, kuyaqhubeka kanti igazi selithele yonke indawo. Ikhensa ke bazalwane, makhulunywa ngekhensa khulunywa ngomdlavuza. Haleluya. So bazalwane kwasho ukuthi seqobile. Ngiyakhumbula bazalwane ngingena etheater kanti ingaphakathi lami selilimele. Ngiyakhumbula ukuthi ngangifeyinta manje namanje. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. uJesu bazalwane ezibonakalisa kumina, kulandwe mina. Mina bengingayifuni insindiso. Yaqala yenziwa yonke imizamo, imizamo yonke yahluleka bazalwane. Hayi ukuthi bazalwane kwakungahanjwa odokotela, kwakuhanjwa odokotela ababizayo, kuhanjwa futhi izinyanga ezibizayo. Anti uNkulunkulu bazalwane uthule esezulwini, ufuna ukukhombisa ngami ukuthi yena akaguquki, usawuye lo Jesu olapha zonke izifo. Amen. Yaqhubeka bazalwane. Ngiyakhumbula ukuthi muhlazane ke sengihlinziwe ke bazalwane la ekhanda, kwaba bazalwane nanokubolabola okukhona osekunuka kumina. Kwaba nezimpethu ngisho ezaphuma bazalwane, ngayibona impethu, ngathandaza, ngithandaza khona ngingasindisiwe, ngoba uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu azathi nami umuntu ngiyathandaza, nami uyangizwa nje uNkulunkulu. Khona umuntu onakele, kodwa uNkulunkulu ahloniphe ukuthi ubusembizile, ngoba uNkulunkulu uyajabula uma ngabe simbiza. Khona wonakele unjalo, uyalimela igama lakhe ngoba sizidalwa zakhe. Amen. Ngathandaza ngathi, awu Nkosi, angibulelanga muntu ukuthi ngaze ngiphume impethu, angifisi ukuthi zizeyibonwe ngabantu lezi impethu. Ngikhumbula kahle bazalwane ukuthi ngayibala impethu zaze zaba u-80 ziphuma. Futhi bazalwane, uNkulunkulu wangihlonipha emkhulekweni wami, zanqamuka lezo mpethu ezaseyiphumile lapha ekhanda la kwakwenziwe khona. Hhayi bazalwane, ngaqhubeka bazalwane nokugula. Amen. Ngaqhubeka bazalwane nokugula. Kwafika la khona engisiwa khona bazalwane ukuthi ngiyohlinzwa ingaphakathi ke manje esiswini, igazi kuthiwa lichithekele lonke ngaphakathi, ngine-bleeding engaphakathi. Alibonge igama likaJesu. Ngase ngishintshile ke bazalwane, ngisho isikhumba sami sengivuvukele, ngiyinto nje simnyama, ngiyinto ethathwayo. Uma ungishiye lapho ungifice lapho, ngasakwazi ukuyisiza, ngiyinto ebleedayo and esinuka, esinuka bazalwane. Alibonge igama likaJesu. Hey bazalwane, uNkulunkulu wanomusa nami ehlezi esihlalweni sobukhosi, wafuna ukukhombisa amandla akhe ukuthi emhlabeni yena usayilapha zonke izifo. Kwafika lapha bazalwane engitshenwa khona ukuthi no, i-cancer ngeke usasizakala, sekuyisiteji sokugcina. Futhi bazalwane kungekho nekingambikela. Ngikhumbula ngenye inkathi ngiphahluka ngimtshela umnyeni wami, ngingasakhoni nokukhuluma, ngisho ngithi vele mina ayisekho indaba yami, kufanele mina vele sengizofa. Waze wathi, ngikhumbula kahle, engiphendula ethi, pho kanti sisayenzelani imizamo eminye, sichithe imali kanti vele wena usuzofa. Amen. Ey bazalwane, kodwa kwasho ukuthi uNkulunkulu iy'nqumo engangiyinquma, ngithandaza ngithi Nkosi angithandi ukufa ngishiye abantu abami, ngiyacela ungiphilise. Uma ngingafa ngishiye abantu abami, njengalokhu nami ngikhule kabuhlungu, ngingenabazali, ngingabazi abazali bami, ngikhule kabuhlungu, ngidla kodustbin, angifisi bona bebenjalo. uNkulunkulu uyama nento oyinqumayo. Amen. Ngifisa ukukufakazela ukuthi nquma, khuluma ukuphila empilweni yakho. Ngakukhuluma khona lapha ekungazini bazalwane, uNkulunkulu wayithalalisa izikhathi zokungazi kumina, kodwa wazenza ukuthi zingisebenzele. Kwafika isikhathi-ke bazalwane la khona engena khona e-ICU, ngingasekho bazalwane into engisizayo, zonke izinto kuba bazalwane nezinto ababezenza benginikeza zona, kwakushiwo bazalwane ukuthi njengoba benginikeza zona futhi zino side effect omkhulu. Uma njengoba nabelapha ngapha i-cancer, ngapha kuyadleka ezinye izinto. Yingakho-ke bazalwane izifo ezatholakala kumina zase ziko-13, asikho isifo esasingasekho bazalwane, engingabala o-BP, engingabala o-asthma, engingabala kwase kushiwo o-angina, ayikho into eyayingashiwo, o-CCF angizazi ngamagama. Amen. Bayazazi abangamanesi, kodwa kwakubalwa yonke lezo zinto bazalwane. Alibonge igama likaNkosi. Seziningi izifo ngohlobo olumangalisayo. Amen. Ngapha bethi bayangisiza ngapha kudla, sengiphefumula ke bazalwane nge-oxygen u-24 hours, noma ngiceliwe esibhedlela ngisekhaya ngiphefumuliswa nge-oxygen. Alibonge igama lenkosi. Ingasekho indaba yami, yami imizamo nje yayingasekho. uNkulunkulu elande mina, uJesu, kuzokhonjiswa amandla kaJesu ukuthi ayamphilisa umuntu. Alibonge igama likaJesu. Kwafika isikhathi ke bazalwane lapha khona engiba se-ICU khona, la khona engingakwazi khona manje ukwenza lutho. Alibonge igama likaJesu. Yayisiqala-ke indaba yami bazalwane. Hey, yaqala indaba yami bazalwane. Haleluya, haleluya, akabonge uJesu. Ngingedwa bazalwane, ngiyathanda ukuqinisekisa ukuthi uzobe uwedwa, uzobe engekho omunye, uzobe engekho ofuna ukumoshisa ivangeli, uzobe engekho okushumayeza ngendlela ewukubatshwa kwendlebe ukuthi wenze kuvumelekile kunani lokhu, kuzobe kungekho ozobe ekumela, uzobe usumwena phambi kaNkulunkulu noNkulunkulu njengoba usuke usenkantolo. Amen. Enkantolo kusuke khona ummeli laphana-ke bazalwane. bazalwane kuNkulunkulu ummeli unguJesu, akekho omunye ummeli obakhona. So-ke bazalwane, madlula nje kulomhlaba uzoma wedwa, ummeli wakho kuzobe kunguJesu. Uma umthathile uJesu uzokumela. Amen. Uma ungamthathanga umalile vele icala lizokulahla. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Kwafika isikhathi ke bazalwane la khona sengibona khona izinto mina ngedwa njengomamDlamini, ngilele bazalwane embhedeni. Amen. Amanesi ekhuluma yonke into, alibonke igama likaJesu. Ngizwa kodwa ngingasakwazi ukuresponda, kodwa inhliziyo izwa bazalwane. Ngiyathanda ukuqinisekisa ukuthi nina bazalwane eninikeza umusa, eningamanesi, khuluma ukuphila kumuntu noma usumbona ukuthi usesendleleni, ayikho into asayikhuluma ngoba usukezwa. Munikeze uJesu wena noJesu ukuze abambe ithemba mayefike senjalo. Munikeze uJesu isandla sakhe, mhlawumbe uyosibona noma siphakama, usukezwa. Alibonge igama likaJesu. Ngangizwa yonke into ababeyisho ukuthi kodwa lo muntu ngoba phela ngempela lama treatment ayabiza, akafi ngani lo muntu lona ngoba ayabiza ama treatment kahulumeni. Alibonge igama likaJesu okulapha icancer ngendlela eyayisiyona. Amen. Base bebona bazalwane ukuthi vele sekuyi-risk ngama-treatment abo, kanti ezulwini kuyahlalwa phansi, kuyahlelwa ngempilo yami ukuthi sizowenza umusa ngalesi soni. Alibonge igama likaJesu. Sizowenza umusa ngalento engenayo ubani. Alibonge igama likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayi bazalwane, uNkulunkulu wawenza umusa. Yaqala indaba yami bazalwane. Awu, ngazibona manje, ngayibona manje ngathi ngiphuma emzimbeni. Lo mzimba lona enginawo namanxeba obuhlungu onke, ngoba umzimba wami wonke usuthunukala wonke, wawusunuka igazi elibolile. Alibonke igama likaJesu. Hey bazalwane, ngaqala ngawuzwa umzimba omusha. Haleluya. Ngiyathanda ukuniqinisekisa ukuthi lo mzimba esiya kuwona, leli dokodo malibhidlika, sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla zamuntu. Alibongwe igama likaJesu. Eh, isakhiwo sangunaphakade simnandi lesi sakhiwo. Lemzimba yethu bazalwane iyi-avaroni. Amen. Yikho ifuna izinto zalelizwe, ngoba bazalwane ifuna ukuthi ingcole vele, bavele izosala lemzimba yethu. Amen. Kuzohamba umuntu kaNkuluNkulu ongaphakathi. Ngawuthesta lo mzimba bazalwane, ngawuzwa ngiphuma kuwo, ngezwa ngingena kophilayo engugqokayo. Amen. And kungathi kukhona into engithathayo ingisa phezulu. Alibonke igama likaJesu. Inginika amandla. Yaqala indaba yami, waqhamuka ombethe ezimhlophe, ongabhekeki bazalwane. Haleluya. Ongabhekeki kusuka ekhanda kophuma ematheni onyawo wakhe, ekhazimula bazalwane ngobungcwele. Alibonke igama likaJesu. Ubone ukuthi ngisho izandla zakhe bazalwane unothando, ubunene. Alibonke igama likaJesu. Waqala wangimemeza ngegama lami, wathi lethiwe, wathi lethiwe, waphinda kabili bazalwane, wathi lethiwe. Alibonke igama likaJesu. Ngamangala ukuthi lona ongaziyo ubani. And bazalwane, ungangizwa into ehelezayo emnandi, ngangizwa uthando. Alibonke izwi elinothando. Alibonke igama likaJesu. Wathi ukhalelani? Ngase ngiyamlandisa indaba yami ukuthi ngikhalela abantwana bami. Wayeseyangibuza ukuthi bewungazi noma uphila emhlabeni kuzofika isikhathi sakho sokwendlula emhlabeni. Haleluya, haleluya bazalwane. Ngathi hayi, bengazi, kodwa ngikhaliswa ukuthi abantwana bami angifisi baphile lempilo mina engayiphila. Alibonke igama likaJesu. Wasethi lalela ke, la usukhona kungenwa ngoJesu, alikho elinye igama. Uma nje wamukela uJesu, uyindlela, uyiqiniso. Alibonke igama likaJesu. Hawu, haleluya, alibonge. Wasethi kusuqalile kuhambo manje. Amen. Seyiphelile, sesiphelile isikhathi sakho sasemhlabeni. Alibonke igama likaJesu. Haleluya, haleluya bangcwele, haleluya. Wathi siphelile manje isikhathi sakho. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi njengoba uphila sizophela isikhathi sakho, njengoba kusa njena iy'nsuku ziyancipha iy'nsuku. Alibonke igama likaJesu. Yenza isiqiniseko sokuthi lo Jesu umthathile, yenza isiqiniseko ukuthi futhi imiyalo yakhe uyayenzisisa. Amen. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Wangitshela bazalwane, wathi siphelile isikhathi sakho. Wayeseyangazisa bazalwane, wathi ngizobona-ke ukuthi ukuphi. Uma wenze kahle futhi uzobona ukuthi wenze kahle, uma wenze kabi vele usiye ekufeni kwangunaphakade. Ngoba la ingqondo yami bazalwane yayigcwele isonto. Ngayitshela ukuthi hayi, ngoba vele ngiyasonta, ngiwumkhokheli mina, ngiyasonta mina, ngumkhokheli omkhulu eZayoni wabantu abasha. Amen. Vele kusho ukuthi ngiyaqualifya. Alibonke igama likaJesu. Kanti no, akuhambi kanjalo. Kuhamba nokuthi noma ususontile, kodwa kholwa uJesu, limumukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Alibonke igama likaJesu. Kubiza ukuthi hlukana nezono, kubiza ukuthi phila impilo kaJesu engcwele. Alibonke igama likaJesu. Kwafika isikhathi bazalwane la khona ngikhonjiswa khona. Hawu, haleluya, haleluya bazalwane. Wayiveza kumina ukuthi unguJesu. Uma nje bazalwane siwushiya lo mzimba, siyohlangabezwa zingilozi, sihlangabezwe uye ayobaba ummeli wethu. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Siseya kuye kwehlulelweni kokulahlwa. Alibonke, kodwa kuyocelebratewa. Awuzwa lo mzimba omnandi webangcwele engangafisa ukubuyela kulona, ngoba lona wawungcolile, lona wawuneyinhlungu, lona wawusungihlukumezile unuka. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Yaqala indaba bazalwane, yavela imisebenzi yami, yavela imisebenzi yami bazalwane. Sengibanjiwe manje, sekusekugcineni, akusekho umuntu, ngingedwa, akusekho bengisonta nabo, akusekho bengihlala nabo, akusekho bangani, sengingedwa. Yaqala indaba bazalwane, wangikhombisa. Haleluya. Wabamba isandla sami sahamba. Sathi uma sihamba naye bazalwane, indawo yokuqala engayibona, ngabona babegibela intaba. Ngabona ngisho kwakukhona-ke ngisho ubaba owayengikhulisa, ubaba owayengikhulisa bazalwane wayewubhishobhi waseZayoni. Amen. Sasisonta ekhaya kuwubhishobhi, futhi sisonta aphinde futhi ayiphuzele notshwala. Uma ngabe kungayiwe esontweni, utshwala asithume. Uma iphuma esontweni sibeqise ngewindi, ahamba ashona ekamereni. Bayazi abantu izindlu zasemalokishini, nisontela khona la e-dining room, ngapha ekamereni. Aphinde aphuma, abuye sevutha kakhulu. Alibonge igama lenkosi. Kanti usefike wathukuphuza ngale kamereni. Amen. Hawu, haleluya. Engubhishobhi efaka iy'mpulampula. Awu bazalwane, ngambona naye, inhliziyo yami yabuhlungu, bememeza, bekhala, beqwala intaba engakaze ngiyibonele emhlabeni, ekhala naye engathi uyangiphebeza, kafuni ngize. Lalelani webazalwane, abakithi abangasekho bebe besafuna nokuthi sisondele. Awu, haleluya. Yingakho kukhulunywa abazalwane indaba kaLazarus nesicebi, ukuthi kwase kunomhosha engasakwazi ukuthi uLazarus angasizakala, isicebi sizomkhipha lapha khona. Kade tamasa, kade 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 ehlupha, ehlupha uLazarus. Isicebi sesingasakwazi uLazarus ukuthi angasiza isicebi. Haleluya. Alibonke igama lenkosi. Sekunomhosha. Nami-ke bazalwane kababona, ngambona engiphebeza. Bavuvukile bazalwane, basuka phezulu bayowa, batakazeke. Into abayikhalayo, bakhala into eyodwa, bakhala umaye maye. Alibonke igama likaJesu. Sebevuvukile inyawo, bayakhala bazalwane. Ubona ukuthi nje engiphebeza nje bazalwane, ungiphebezela bazalwane ukuthi ngingezi kule ntaba. Ngithi ngiyabuza, ngithi mina bafunani lapha? Ngoba ngiyababona abanye kwakungothisha ababengifundisa abashona ngise-primary. Bafunani lapha? Kuthiwa hayi, benza kabakade bekwenza, abamukelanga uJesu nomsindisi. Mina ngapha bazalwane, imisebenzi engangiyenza ngangingazi kahle ukuthi ngenzela lo baba owangikhulisa, ngoba wayesenhlizweni yami, ngoba yena wayengithanda kunabo bonke laba bengihlukumeza, kodwa yena wayengikhonzile. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi wayekahambe nesikhaftini ekuseni, lishisa ilanga, abuye naso isikhaftini. Uma ebuya naso isikhaftini, uyobuya liyoshona ilanga ngo-6 ntambama, kade hambe naso ehlobo. Uthole ukuthi leso sikhaftini bazalwane besisetrankini, sesize ukudla isobho la, ujusi lahlaza. Amen. Kodwa ngidle bazalwane, uNkulunkulu enomusa nami ukuze ngiphile ngiye phambili, ngidle futhi kungangibulali khona kubolile, sekuze kwangamanzi aluhlaza. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Manje kangimkhonzile lo baba esenhlizweni yami, imisebenzi ngiyenza ngohlobo olumangalisayo, ngimkhuphula, ngenza zonke izinto, ngimthanda ngoba ngazi ukuthi vese usezulwini, ngazi ukuthi vese futhi ngangithi umayefa ngiyofisa ukuthi ngigqitshwe naye. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Ngimkhonzile. Uyabona umuntu omkhonzile umthole ekhala, ekuphebeza, ehla phezulu, eyowa phansi, etakazeka. Sadlula bazalwane, iphunga elalikhona lalinuka ngohlobo olumangalisayo. Wawubona ukuthi ngeke ngiphinde ngiphile mina emhlabeni yileli phunga. Alibonge igama likaJesu. Hayi bazalwane, sadlula naye, wathi benza into ade beyenza, bamemukelanga uJesu laba bakhonza abaphansi. Haleluya. Wathi umuntu okhonza obanye uNkulunkulu, kwabona lobo nkulunkulu basazomiswa. Kusho ukuthi ngisho izangoma zisazokwe ziyolanda ngalemphefumulo ebeyidlala ngayo emhlabeni. Adlula abazalwane, alibonke igama likaJesu. Ngafica isitho ongakaze uyibone la emhlabeni. Wangitshena wathi la kusekhaya, ula wonke umuntu owenze kahle ofanele aphelele khona. Bazalwane, amasanga khona kwakuyigolide. Alibonke igama likaJesu. Phansi bazalwane kwakuyithafa ongakaze ulibone, ikhaya ongakaze ulibone ubuhle balo, into engabaleki bazalwane. Hawu, haleluya. Sangena bazalwane, sathi uma singena naye kuthulekile. Ilanguage esikhulunywa akuyona ilanguage le esiyikhulumayo thina. Amen. Kukhulunywa ilanguage ngezilimi. Amen. Izilimi bazalwane, uma umuntu egcwaliswe ngamandla kaMoya Engcwele, angisho lezi limi ezifundwayo ezifundiswa abantu emabandleni, ngisho izilimi mina mase kushintsha ulimi lwakho, uNkulunkulu esengene kuwe namandla kaMoya Engcwele. Uma usuhlanzekile, wayihlanza, wathandaza, wadibana nawo amandla kaMoya Engcwele, kushintsha ulimi. Ingani lezi limi uyakwazi ukuthi usendaweni la ungasikhuluma khona isilimi thina esihambayo, ohamba yonke indawo amazwe, kuthi ungakwazi ukulisho lolu limi lwabo, uze uNkulunkulu uma esenawe lushintshe ulimi lwakho, ungasayikhumbuli ukuthi kahle kahle wena ubani. Thina abazalwane siyisizwe esikhulu esixubile. Alibonge igama likaJesu. Asizona isizwe nje, asizungena ukuthi siwumZulu nemkhaladi nani. Hayi bazalwane, ayikho leyo nto, kodwa sizongena siyigazi linye. Haleluya. Yingakho bazalwane uma ufika kulamandla ekufundisa yonke into, ulimi uNkulunkulu eliphendula, yingakho ukhuluma izinto ongazazi. Alibonge igama likaJesu. Bazalwane, sangena naye, wayesengitshena wathi ke hayi, usufika egcineni ke lapha la kuzohlulelwa khona imisebenzi yakho, noma mihle noma mibi. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Sathi uma siqala bazalwane siya kwenye indawo, indawo nendawo inomlindi wakhona olindile. Njengoba ubona nje bazalwane, uma ungena ufika ey'ndaweni emabheke, ufica kunomuntu kuvuleka isicabha ethi ngingakusiza. Kunjalo nakhona. Awu, haleluya. Angeke sifohle bazalwane, angeke singene ngembava. Alibonge igama likaJesu. Oh, haleluya, haleluya. Sangena bazalwane, sathi uma singena naye kwase kwezwakala ngaphakathi ukuthi hayi, ngathi iqulu icala. Wangitshena wathi khona ngisho inkantolo la khona uzongena khona. Amen. Alibonge igama likaJesu. Hey bazalwane, siyohlulelwa kahle, siyothi uhlulele kahle Nkosi. Haleluya. Sobe sibona imisebenzi kobe ngakho othi mina ngikhala ngobani. Haleluya. Kobe kuwena wedwa nemisebenzi yakho. Athi bazalwane masikena kwathiwa kusaqulwa icala lapha. Alibonke igama likaJesu. Uze ukuthi ulimi selishintshile, kukhulunywa lelo limi. Sadlula bazalwane, wathi woza ke ngikukhombise kwezinye indawo lapha. Amen. Kwathi uma masihamba bazalwane, indawo bazalwane engachaze, kodwa futhi kuyashesheka ngoba usuke usungasahambi ngeenyawo zakho, sekusikhona lento eyikheshi ekuthathayo ngoba usuhamba ngomzimba omusha. Alibonke igama likaJesu. Ngathi uma ngifika lapha indawo yokuqala webazalwane, oh haleluya, ngafika abazalwane ngafica abesifazane abancane abakhulile begqoka amabhrukwe. Alibonke igama likaJesu. Sebenqunu bazalwane, amabhluku angezansi sewubona ubuze ubone umuntu wesifazane ukuthi umi kanjani. Cabanga umuntu wesifazane sebezindimbane lapho bazalwane, ungathi izinto efike iphoswe nje, iphushelwe iphushelwe phakathi. Alibonke igama likaJesu. Phansi bazalwane sekungamanzi, zinyembezi anukayo, aphenduka into egobhoza yenukayo. Bayakhala bazalwane, isililo makuvulwa nje kuthiwa qi, bafuna ukuphuma, bayakhala, akekho balamulelayo. Alibonke igama likaJesu. Bayakhala bazalwane, bayamemeza, akekho nophuzisa amanzi. Uyabona ukuthi bomile, sebekhale baze boma, amabhruka wasangeni. Ngibuze ngithi mina kwenze njani lapha? Athi ke laba bebethanda amabhrukwe. Angitshene bazalwane ngezwi lenkosi. Athi incwadi kaDeuteronomy 22 verse 5, athi owesifazane ukuthi akangagqoki owebru okwendoda, nendoda mayingagqoki okwesifazane. Alibonke igama lenkosi. Athi-ke bazalwane, owenza lokhu isinengiso kuNkulunkulu, kusho ukuthi ibhulukwe akulona isinengiso bazalwane, kodwa wena owenza lokho ngomzimba wakho uyisinengiso kuNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Bayakhala, baphakamisa izandla, bafuna usizo. Athi kuyababona lapha bazohlala u-100,000 years. Athi usuku lilodwa luzinkulungwane kubo, inhlungu abayizwayo. Haleluya bazalwane. Hawu, ngimangale ukuthi yini ngilethwe lapha, bese ngithi mina hayi ingani uma yeshona umuntu simfakela ilokwe thina, ngoba ngangumkhokheli waseZayoni bazalwane. Intombazane mayishone lade ingenabhulukwe, sasihamba siyothenga ipitikoti, sithenga ilokwe siyigqokise. Athi lalela, uma isefile kusuke sekuvaliwe amarekhodi akhe, irekhodi lomuntu usebenze ephila, suke nje ifayela lakhe selivaliwe. Alibonke igama likaJesu. Athi-ke uma ngabe nje efe nalo ibhulukwe lakhe, muyeke nala, isekho into ongayishintsha. Hawu, haleluya webazalwane. Ngiyabona bazalwane ukuthi ngangifanele koqala kubona ngiyosha, ngoba abantwana bami ngokomthetho kababa, ubaba uyisiZulu, wayeshilo wathi ibhulukwe angilifuni mina ekhaya. Ngamshintsha bazalwane, ngathi baba bafunda nabelungu, kuney'nsuku zamabhulukwe, ngabakhulisa ngawo bencane bazalwane, baqhubeka nawo, sathi sobayekisa uma sebebadala. Kwasho ukuthi bazalwane ingene lento esiyitshalile, ngoba into uyitshala isuke enganeni. Alibonge igama likaJesu. Akuselula ukubayekisa ngoba phela siyabafanela. Amen. Ngamshintshisa ubaba umthetho ekhaya, wagcina bazalwane ushintshile umthetho. Ngiyakhumbula bazalwane kwakuthi noma besedrobheni kumele begibele kuyena, uma befaka amabhrukwe angitshele eceleni athi angithandi bazogibela. Alibonge igama likaJesu. Kodwa ngingezwa mina mama, nginenkani yokuthi nami ngifuna ukuthi ngiphile impilo efana nabanye. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Ngimshintshisile ubaba umthetho ekhaya. Kusho ukuthi kwakufanele bazalwane ngingene nami lapho ngiyosha, ngoba abantwana babe ngenacala, mina engangikhipha imali ngibathengela. Libonke igama likaJesu. Hey, ngadlula bazalwane, saya kwabanye bazalwane, kwavulwa kwaficwa khona. Hey bazalwane, ngafica bengisonta nabo abahambe phambili, engibabonile bazalwane ukuthi hayi, hayi lokho nami ngangithi uma begida ngithi hayi baze bagida, siyezulwini ke manje, sishaya ikhalangu. Alibonge igama likaJesu. Ngabafica bazalwane inyama isikhithikele phansi, lokhu begqokile, lokhu bememezile, bememeza lamacula ayimhomuhomu yaseZayoni. Alibonge igama likaJesu. Hey bazalwane, ngifuna ukufakaza le ndaba ukuze noma bicilongo likhala ebusuku, ukuze noma ngabe ngibazalwane ngiyabizwa namhlanje, kungabi bikho thi angizwanga. Alibonge igama likaJesu. Bacula lobu bomomu sebevuvukile, bayakhala nabo lokhu begidile, inyama isikhithikile, into ebuhlungu. Awu, ngibuze ngithi mina ngani phela bayamdumisa uNkulunkulu laba bantu manje, bavalelelweni? Kuthiwa laba bebedlala, bedlala endaweni yokukhonza. Bekusuka umuntu osuke efuna ukophinda ebhithwe inhliziyo elimele, abuye njalo laba besadlala njena. Alibonke igama likaJesu. Baphume bengalitholanga izwi lenkosi. Ifike ingilosi izothatha umsebenzi, ifice kudlalwa. Qaphela mzalwane, musa ukudlala, uJesu uyabuya, ithuba lokugcina leli. Musa ukudlaliswa ngabantu, uma bedlala bashiye, ungayodlala, iyofuna uNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Siphelile isikhathi. Haleluya. Awu, haleluya. Kwathiwa nabo-ke badelela uNkulunkulu endlini yakhe, baqoqa abantu beyodlala. Adlula abazalwane, wavula enye indawo, ngafica beyinemfu-ke manje, ogogo abadala, osisi abadala, kudliwa isinemfu bazalwane. Ameni. Sebevuvukile imilomo, isishaya ezansi bazalwane, bayasidonsa isinemfu, selokhu bethelile, bayakhala bazalwane, akekho ozobalamlela, sekuludaka phansi lesi sinefu, seludaka, sekuwubuhlanzu kuhlangene bazalwane. Yindimbane bazalwane engikhuluma ngazo, bazalwane. Nakhona ngibuze ngithi hawu, kanti sinani? Ngiyakhumbula ukuthi ngiphathwa likhanda nami, bake bathi angisitheste, sangehlula, ngasizama, ngasizama, sangihlula. Ngiyakhumbula ukuthi uma ngenza umsebenzi kwakuthiwa ngisibekeke emsamo, ngoba umkhulu wami akazi ukuza yedwa, lo bengikhulisa, uzoza noma wakhe engingabazi. Ngiyibekeke inefu, ngiwabeka ama-orintshi. Amen. Kuphinde kudle bona laba bakhona abazohlala kuwumsebenzi engibalandile, abaphefumulayo. Bazalwane, nakhona kuludaka, bayakhala nabo. Kuthiwa laba-ke, uyalazi inizwi elithi idakwa, yihlobongi, yiphingi, zingaphandle kombuso kaNkulunkulu. Ayikho into. abayithandayo ngaphandle kwalento, bebethanda lento. Kubalulekile wemzalwane ukuthi thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Akungabi nento oyithandayo. Kwathiwa nabo-ke bangaphandle kombuso. Alibonke igama likaJesu. Bazalwane, ngakhonjiswa futhi enye indawo lapho-ke bazalwane kwakunabakhona ababenqobile emhlabeni, behlabelela bedumisa, ufisa ukuyiphosa khona kodwa ungavunyelwe. Haleluya! Hawu, bedumisa ubusuku nemini. Haleluya! Hawu, kwathiwa laba-ke obabonayo abanqobile, kwathiwa laba, kwathiwa bashaya ijackpot. Abaningi babo bamthatha uJesu ekugcineni, bamthatha ngenhliziyo ngempela, ngeqiniso, badela izinto zonke emhlabeni. Kwathiwa yibo-ke laba abanqobile. Ye bazalwane, indumiso eyikhona. Cabanga, ngakaze ngisindiswe, kodwa ngase ngifisa abazalwane, sengasekho lemhlabeleli yami ebesiyihlabelela. Alibonke igama likaJesu. Haleluya! Ingasekho lemhlabeleli ebesiyihlabelela eZayoni, sekudunyiswa bazalwane, kudunyiswa bazalwane. Hawu, haleluya! Hey, kudunyiswa, kudunyiswa. Noma ngangingaqondi, kodwa yayikhona indaba eyayiphatha iJerusalema phakathi. Alibonke igama likaJesu. Haleluya! Hey, haleluya! Kwasho ukuthi angivunyelwa, ngikwazi nokuya khona, ukuya khona ukuthi wenze kahle, ukuthi bazalwane uJesu umthathe abe indlela, abe iqinisa, abe ukuphila. Alibonke igama likaJesu. Safika isikhathi sami bazalwane, sokumele ngiyoma ke nami manje emsebenzini yami. Alibonke igama lenkosi. Kwavulwa bazalwane, kwathiwa woza ke manje. Hey bazalwane, inkantolo ikhona ezulwini. Alibonke igama likaJesu. Yikho lithi izwi lenkosi, noma mihle noma mibi imisebenzi yethu. Alibonke igama likaJesu. Hey, ngafika bazalwane, ngafika kukhona ohlele esihlalweni naye ongabhekeki, onjengalona ohamba nami, okhulile bazalwane, ohlele esihlalweni esiphezulu. Haleluya, haleluya! Ohlale esihlalweni esiphezulu bazalwane. Hawu bazalwane, kuthobekile uma ungena khona, kuthule. Ilanguage yakhona ithule, ikhulumela phansi, injengoba umoya kaNkulunkulu ubukhuza, ukhuluma nawe wedwa uphansi, uphinde uphikise, uphinde uye kubantu uthi ngiyeke lento, bethi ungayiyeki, kodwa umoya kaNkulunkulu unjalo. Uma usufikile kuwena, yenza lokho akusho uNkulunkulu. Haleluya, haleluya! Bazalwane, ngavulelwa. Ngathi uma ngivulelwa, ngathola iy'ngilosi, ngathola iy'ngane ezizingilozi, kumhlophe konke, kumhlophe kuligolide, ngibonanga eminye imibala webazalwana. Haleluya, haleluya! Hawu, babona abantwana, abantwana bahlukaniseke phakathi njengolwandle, nabo baningi izigidi. Kwathi uyababona laba, kwathiwa bafanele bonke ukuba lapha abantwana. Yingakho izwi lenkosi lithi, vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli. Kwathiwa bafaneleke kuba lapha. Kwase kuthiwa-ke uyabona laba bathe ukuhlukanisa kancane, kungathi kuhlukane njengamanzi. Kwathiwa-ke laba-ke nabo bahlala belindile, bakhona lamba, kodwa-ke kudinga abazali babo ababakhipha badlule, baqale kubo, babatshene ukuthi kwakwenze njani embulala, ngoba ungumntwana, ungumsebenzi kaNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Kusho ukuthi noma uhulumeni uthe abhotha, kodwa kuvunyiwe ngokwaNkulunkulu, usazoma uphendulane nengane yakho ukuthi wawuyibulalelani, ngoba ikhulile ngale kuNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Haleluya! Kodwa bazalwane, ngaqinisekiswa ukuthi kodwa uma umukelile uJesu, uyisula zonke lezo zono, noma ngabe wabulala umntwana. Alibonke igama likaJesu. Haleluya! Yaqala indaba yami bazalwane, kwangenwa nami. Hawu, haleluya! Ngafica iscreen engakaze ngisibone ngisho la emhlabeni. Yewe bazalwane, kufikile ngisho isikhathi sebhola se-World Cup la e-South Africa, kaze kodwa ngisibone lesa screen, zivuliwe iy'creen. Angiyazi leya nto ukuthi ungayibekisa uyithi ngakanani. Bazalwane, sibhaliwe, kubhaliwe bazalwane eceleni, kwase kwenziwa nje ibhodi elincane eceleni, kwabhalwa isikhathi, kwabhalwa usuku, kwabhalwa yonke into bazalwane. Amen! Ayikho into engaqoshiwe ubusuku nemini. Yase kuyavulwa bazalwane, kwavulwa ikhethenisi, kwase kuthiwa mana-ke lapha. Hawu, haleluya! Ubone imisebenzi yakho. Alibonke igama likaJesu. Yayisiyavula imisebenzi yami, lavulwa bazalwane, ngayibona mina. Awu, haleluya! Ngoba bazalwane, akumele sibe namahloni mhla sifika phambi kwakhe. Yingakho bazalwane simkhonza ngale ndlela ubusuku nemini, yingoba bazalwane angifisi ukuyophinde ngime phambi kwakhe. Haleluya, izono zami zingibangela amahloni, zingehlulela. Alibonke igama likaJesu. Ngama bazalwane, awu ngabona bazalwane ku-from ngimncane kwaqoshwa njalo bazalwane, ipeni lakhona liyabhala, kuyabhalwa ngapha eceleni isikhathi yonke into. Ayikho into ongamphica ngayo uNkulunkulu. Umhlaba ungowakhe nokugcola kwakhe, amakhamera akhe ubusuku nemini ayarekhoda, ayaqopha. Alibonke igama likaJesu. Ngayibona bazalwane, hawu nangu mina, hawu haleluya, kubhaliwe lapha ngingakhula, ngiyayibona konke ekukhuleni, ekuhluphekeni, zonke iy'ndawo khona ngase ngitshontsha khona, ngizama ukuthi ngithole ngizokudla, angingenakho ukudla, sengitshontsha esikolweni, ngitshontsha iy'khaftini zey'ngane zabantu ngoba zayibekwe emnyango, ngitshontshela ukuthi ngidle, ngifike ngicwile lesa ngoba esiswini akukho lutho. Alibonke igama likaJesu. Ngayibona yonke leyo msebenzi yami bazalwane. Hawu haleluya, hawu haleluya bangcwele, hawu haleluya. Ngayibona bazalwane, ngakhula bazalwane, yathi mayifika nje la ko-13 years esiyama bazalwane, yasiyama ividiyo yami, kwavela inhliziyo yami, inhliziyo yami ishaya njengembani yezulu. Uyayibona imbani yezulu uma kuthiwa kushaya izulu, imbani ukuthi ishaya yonke imbala, kuba o-blue, o-yellow bani. Kwathiwa injani inhliziyo yakho mayinjena? Ngalanda bazalwane, ngicabanga ukuthi ngilandisa abantu, cabanga ukuthi noma bazozwelana nami, icabanga ukuthi noma bazo-understanda. Kwasho ukuthi bazalwane cha, kuhanjwa ngendlela yobungcwele, kuhanjwa ngendlela yokuthi mukela uJesu akuthethelele, kuhanjwa ngendlela yokuthi wena wenzeni. Hawu bazalwane, ngalanda ngathi inhliziyo yami yayimbi, indlela engahlukumezeka ngayo ngikhula ngingenabani. So ngixolele muntu, angibaxolele laba bantu abangihlukumezile, angimxolele futhi lo wangilahla, angimazi. Amen. Kwathiwa uyayibona yini ukuthi inhliziyo yakhe imbi kanjani? Kwathiwa awunakulidla ifa lombuso wezulu abanenhliziyo engahlanzekile, abawumbona uNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Uyaqhubeka bazalwane, kwathiwa ujezisa ukuthi uphileleni. Ngithi ngiyayiphendulela ngoba bazalwane asinakuphendula ngalutho. Haleluya, ngoba izwi lenkosi likusho konke. Kwasho ukuthi bazalwane vele phela ngangisonta, lingafunda naleli zwi, sasilalela nje into eshiwoyo, okanye uthole ukuthi alisho nakanjalo izwi, kodwa ngoba useshilo umfundisi siyalalela. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Kwafika isikhathi bazalwane la khona ivela khona zonke isono sami, kwaqhubeka ladlala ikhasethi bazalwane, kwadlala kwadlala ngisho lapha khona ngithi ngilanda imithi ngakho umuzi wami ke manje sengidudene nabangani bethi mlungise lo muntu ngoba udlala ngawe. Zafela zonke lezo zinto. Kwathiwa lezi zandla zakho ungumfanekiso kaNkulunkulu, awukwazi ukuthinta ezinye izinto, uthi wakho umendo wakho wawunikezwe uNkulunkulu kwakhona lokho. Alibonke igama likaJesu. Kwathiwa abathakatha bangena ezulwini. Kwaqhubeka bazalwane, kwavela lapha ke bazalwane engaphinga khona isono sobufebe, la ngiphinge khona ngalala nowesilisa ongangishadile. Amen. Ladlala ikhasethi, kwavela, kwathiwa wawenzani lapha? Ngalanda futhi ngathi ngangaliwe, umyeni wami wayethathiwe, wangishiya, wangikhulula, wathi angiye kwamanye amadoda. Alibonke igama likaJesu. Hayi bazalwane, ufakazi oqinisekisileyo ukuthi bazalwane zonke izono ezizenzayo ziyalotshwa, futhi bazalwane awuzukuma ukuthi ubani. Ngathi ngiyalandula ukuthi ngenziswa uye, futhi wangikhulula. Kwathiwa lalela, lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Amen. Kwathiwa ilahlala khona uNkulunkulu. Kwasho ukuthi ngangingazi lutho. Kwathiwa musa ukusilandulela ngomunye umuntu lapha. Alibonke igama likaJesu. Ngatshenwa nje bazalwane ukuthi umzimba uyithempeli. Alibonke igama likaJesu. Ngatshenwa futhi ukuthi uyabona eZayoni amantombazane bowaphethe eqhubeka ezala iy'ngane, niqhubeka nibanquma, nibahlalisa emnyango, nithi abaphinde bangene ngenhlawulo. Kwathiwa ningobani nini ukuba ukuthi nibe amajaji, nibe abehluleli? Kwathiwa ubani wena? Kwathiwa uyabona iy'ngane zabantu beyiqhubeka nokuzala, zazi ukuthi uma yilethe ukudla endlini kaNkulunkulu, zaletha amakhekhe, zaletha imali, nithi selisuliwe icala lazo. La kuNkulunkulu alisuliwe. Wawungatsheli ngani iy'ngane zabantu ukuthi imizimba uyithempeli ukuze ziyenge, ngoba zazi Zize phela kunina ngoba zizokhonza lemphefumulo usazomela nayo. Alibonke igama kaJesu. Qaphela nje izinto ozenziswayo esontweni zingakufaka ogibeni lokuthi uye esihogweni. Alibonke igama likaJesu, ngoba uzukuma nomuntu mana nombhalo ukuthi uthini umbhalo. Uma bethi yenza lokhu, musa ukuncenga isikhundla esontweni, usincenge ngoNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Hey bazalwane, yadlula ikhasethi, yavela bazalwane, kwabhalwa isikhathi, kwabhalwa unyaka, amahloni, iphunga lobufebe liyanuka ezulwini. Wabona bazalwane ukuthi kuphenduka isimo manje lapha. Hey bazalwane, ngibonakala ngibonakali bazalwane, noma umuntu ngixoxa naye ngibonakala yona ngila yona imkhuba, uNkulunkulu ekhombisa imisebenzi yobumnyama. Amen. Ngathi ngithi hayi ngenziswa umyeni wami, kwathiwa hayi awulanduli ngomunye umuntu. Alibonke igama likaJesu. Waqhubeka bazalwane, kwathiwa isono sobufebe, isono sobuphinga, awulali nendoda ingakushadile, kumele ikushade qala indoda bese ulala nayo, ukuthi unikeziwe igunya awunikezwanga uNkulunkulu. Alibonke igama likaJesu. Ngadlula bazalwane, awu yadlula ikhasethi, yaqopha bazalwane, kwavela bazalwane, sekuvela ke manje bazalwane, sekuvela ke bazalwane ke manje ke engenza imisebenzi emihle ke, nginikeza abantu abahlwempu ngingakasindiswa bazalwane. Ngasithatha isinqumo sokuthi uba nami ngihambe ngiphiwa ngabantu, bakhona abangihlukumezile, kodwa kukhona bebengipha ukudla, ebebedlala indima empilweni yami. Alibonke igama lenkosi. Uma ngingakho ngingakho ngingakhumbula bazalwane, ukhona nje umama usanda kudlula manje emhlabeni owayevele afake ukudla ebhodleleni labelungu, eze esebenza emajardini, afake ngisho isinkwa, asipacaze nge-exercise, ngoba la ngihlala khona kuzothiwa hlanza lokhu kudla, benze sure ukuthi bethi ukhiphe lokhu kudla ngoba ulanda ukudla komthakathi, ngoba kudinga ngingadli. Alibonge igama likaJesu. Anginikele umama athi hayi uzofunda, kanti ubacazile usanda kudlula bazalwane, usenkosini lo gogo, wayewugogo uXaba. Alibonge, akhelene nala ngangikhulela khona. Noma senginjani bazalwane, sengishayiwe, ngivuza igazi wonke umzimba, noma ngasenandawo yokulala, ngithatha ngifake engubeni alale nami. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Kodwa ezulwini angikwazanga ukuma ngayo yonke leyo nto ukuthi ngihlukunyeziwe. Kwathiwa nje uJesu uthi uphileleni, uphilele, uphilele ngoba uNkulunkulu enemicabango emihle ngawe. Lalela, uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe, noma ungahlelwa yini akuphelile. Zinikele kuJesu. Haleluya. Uyindlela, uyiqiniso, ukuphila, akekho yaNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Haleluya. Wafika isikhathi bazalwane, kwaveza ukuthi yabona abantu obenzele kahle, obaphile, lajabula izulu. Lalelani webazalwane, liyajabula izulu. Ngake ngithathe ngisho impuphu kuyogcina bethe ekhaya sizopheka, ngithi wayeze lapha, asimnikezeni lokhu kudla. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Simnike bazalwane inkosi, bese iqambela amasu ukuthi thina sizodlani. Hawu, haleluya. La sijabula izulu, kwakuhlokonywa ezulwini. Uyajabula uNkulunkulu uma upha abantu abahlwempu, upha intandane. Haleluya. Kwajatshulwa bazalwane, yabalwa imisebenzi yami, yavezwa bazalwane. Kwase kuthiwa ke nayi imisebenzi yami yonke ke manje isiyavela ke, ezongisa ekwahlulelweni, ezongisa esihogweni. Yavela bazalwane, noma ngiyekuphileni noma ngiyekufeni, kwabalwa, yabhekwa imisebenzi yami. Hawu, haleluya. Hawu bazalwane, kwase kuthiwa hayi uyabona lesi sono senzile ukuthi simbi ezulwini, siyanuka sokuphinga. Alibonge igama. Ngathi ngiyabona, bengingazi. Kwathiwa impela ayikho into vele ongasitshena yona, siyazi konke thina ngawe. Amen. Kwathiwa ayikho imisebenzi yakhe esingazi, futhi siyazi ukuthi ubungalazi ngisho izwi. Amen. Alibonge igama likaJesu. Kwase kuyabhekwa bazalwane yonke imisebenzi yami, kwase kuthiwa yini ongakhalanga, ngoba nasenkantolo uyayikhalela, awukaze ubekwe icala ungashongo ukuthi akuyikhalela ukuthi uthini. Ngayikhalela bazalwane, ngathi mina hawu Nkosi yami, ngiyabona ngonile. Kwathiwa uma ungabuyela emhlabeni-ke yini ongayenza? Izulu bazalwane selikhombisa ukuthi lijabulile. Kwavela nalapha abazalwane engangikhuleka khona, ngikhala ngithi inkosi uma ngilahlwa nguwe ngophalala njengamanzi, bengena abantu bakaNkulunkulu bevulelwa bezothandaza. Kwavela abazalwane, webazalwane, uma sibiza uNkulunkulu ophilayo liyahlokoma izulu. Lesikhathi uthi nje Baba egameni likaJesu, kusukuma izulu, kuyekwe konke, ku-attend, kuthiwa nangoke kuvulwe kulalelwe. Alibonke igama.